uyangihlupha umyeni wami ngamantombazane. Uyangihlupha. Abantwana cha ubenzela uyabenzela, mfuna uqamba amanga, ukudla uyakuthenga, silale singadlile, kodwa amantombazane. Amantombazane ajika amenza ukuthi angangiboni ukuthi ngiyini. Asho kona ukuthi mina nginomcondo, mina nginazinqa, mina nginama-hips. Mayisejula. Angangiboni ukuthi ngiyini. Sibancane sobabili baba. Mase nje sikhuluma iqiniso sibancane sobabili. So bengicela baba, ngicela ungisize. Ngiyadinga umuntu la ngizokhalela kuwona. Angazi kube bengasibo labantwana bami ababili. Angazi ngabe mhlawumbe ngabe angazi ngabe kuphi. Uyawubulala umoya wami uyamphefumula. Uyawubulala umoya wami, yalazi intwana eliluma lipholisa. Lilume lipholise, lilume lipholise, uyawubulala umoya wami. Mina nje kufanele ngihlale ngibekezele, ngihlalele nje egameni lokuthi ngoba uthi uyangithanda. Ungikhethe ey'ntombini ey'ningi wahamba wayelobola mina. Bezikhona ebengayilobola ngoba ngikhethe ngithanda. Esifanele ngihlalele leyo nto leyo. Sasuzongibuyela nezifo just because uthi uyangithanda. Fanele ngihlalele ngivume leyo nto leyo ukuthi uyangithanda. Bese uyaphuma-ke wena ugcwalise abantu la ngaphandle yofela. Sasuzongibuya ungibuyele nezifo. Sasuzobuya ungibuyele nemimoya. Imimoya emibi engcolile. Usathale ngaphandle kula mantombazane lana. Unyaka nonyaka sekwazi kwaphela inyanga ezokhala. Angisakhali. Sezaphela. Ayikho ilanguage engayikhuluma. Ngimkhuza every day. Uthi ngisaqala unyaka ngimkhuze ngithi ngicela uyeke lezinto zakho zamantombazane. Ngicela ungiphathe kahle kulo nyaka. Simane sikhulume ukuthi singakhulumi indaba yamantombazane. Angeke uphele unyaka, angeke uphele 2 months. Angeke uphele nje unyaka, angeke uphele 2 months singakhulumanga ngendaba yamantombazane. Angisazi baba ngizokwenza lapho kunamehla amaningi angibhekile. Alindele ukuthi mangihluleka. Athi sasho ukuthi siyobona ukuthi uphilelaphi. Sasho sathi siyobona ukuthi ugcinaphi. Nginamehla amaningi angigadile agade ukuthi nje mangihluleka bese ayahleka. So kunzima manje ukuthi ngivele ngikhwithe nje kalula kanjalo ngoba ngigadile. Namehla amaningi. Mina ngithanda nokuposta-ke ko-WhatsApp, angithandi nokuposta ko-TikTok nani, angithandi nokwenza ngoba ngigadile. Namehla amaningi ngigadile. Uthi yena unokuthi kuye unomqondo, akanama-hips, akamanga nakahle. Yazi baba lokho ngakusho nje kujatshule ngithi yazi mawengane zamayo unemcondo sihle angangazi ukuthi kuyofika kuhlala enhliziyweni kugxile akubambe ngoba ngaso sonke isikhathi uyangikhumbuza lokho ukuthi vele uyaphuma endlini yoshela abanama-hips abamkahle mina uyangishiya kungesuke iqiniso ngoba sasingaxabene ngisho lokho. Okay, mangathi ngelinye ilanga ndaba nijabulile bese athi kuwe hey unogwayo omncane awunginelisi kujatshuliwe nje athi unogwayo omncane awufiki la abanye bafika khona ungazizwa njani? Ngafika ehlale vele enhliziyweni kuzwela la yasho kanjalo. Yes, njengakuye kwahlala kanjalo. Yabona umuntu wesifazane ungakusho konke hayi ukuthinta iconfidence yakhe. Uyazi ukuthi noma ungashonga ukuthi muhle yingakho if unkosikazi wakho ungamncomi anconywe emsebenzini kuba lula ukuthi emsebenzini bamzuze
because wena la endlini awuyisho lento iyabajabulisa abantu besifazane wenza ikhanda akalenza ubone mehluko yiko kubalekile ukuthi ngaso sonke isikhathi umbone ukuthi muhle ncome before ayongconywa ngaphandle so nakho lokhu ukuthi unomqondo bese akubamba neintombi ezime kahle kuye automatically kufika enqondweni yakhe kwakhe isilonda ukuthi wo mina ungishiya ngoba ujola nalabantu ngoba nakuphela wakuphimisa umuntu engabe ukhuluma ukuphila kimi kodwa wakhuluma yabo kule angijustify sizobuyela kuye nonkosikazi ngoba le ngithe mina awuthi mina ngikhulume nawe sikhulumeza amadoda sizomreportela unkosikazi sibuyele kuyo kuleyo ukukhuluma ngekhaya kodwa isikhathi esiningi unokukhumbuza umuntu if usumlimaze kakhulu njengathi thina madoda if umuntu wesifazane sekakulimaze kakhulu kanti wamthola lahlwe ubaba wengane siyabakhumbuza ukuthi wena ngakuthola eitradini wena ngakuthola bakulaxazile but today awusayiboni ivalue yami angithi wenzelani wenzela ukuthi inqondo yakhe ngoba manje sekabehavior njengomuntu ngathi akasaveluisha ukuthi nibuye ekudeni kangakanani kwesinye isikhathi akakusho in a bad way ukuthi ngakuthola uhamba ngenyawo but usuka afuna ukwenza i-wake up call kumyeni wakhe ukuthi myeni wami kungenzeka ukuthi awusangiveluishi kungenzeka ukuthi usudidwa yile iqueen ngoba usuyibona manje futhi nazo sezifika sekungcono sezikuthola sowunemali khumbula phela ukuthi thina sobabili sibuyaphi omunye usuka kushela uyabona umuntu wesifazane okuchwenza ngaleyo ndlela mfowethu ndaba ngabe bekangeka sibone isidingo sokufonela thina asho udaba lakhe bekangeke umuntu wesifazane mawumlimaza most yabo laba banamuhla even nabakudala yiko bekukhona amavezandlebe umkhulu ahamba abhunguke uthola ukuthi kodwa sekunengane engasiya la ekhaya yini ubuhlungu umuntu wesifazane wayezubuhlungu wakhala kuba lula ukuthi ahlatshwe henye indoda umuntu wesifazane wonke including unkosikazi wami wezubuhlungu kakhulu lo munye umuntu wesilisa mangaba nje eduze komuntu wesilisa angithi uzoventa kuya athi yazi uyangilimaza ubaba umyeni wami mabukambeke esifubeni lokhu kuiza ukuthi makakhohlakele kuiza ukuthi alale naye so bonke abantu besifazane banjalo ndaba banjalo bonke abantu besifazane yikho kubalekile ukuthi sizame ngakho konke ukuthi singabalimazi singakhohlwa la sibuya uyazi ukuthi yini eyenza ngithanda unkosikazi wami kangaka ngibuyele emumva la sibuya khona unkosikazi wami mina wangithanda ngiqeda kuboshwa ngine criminal record kungekho la ngathola khona umsebenzi kodwa yena akazange abone isiboshwa wabona umyeni wakhe wakusasa wabona ubaba weingane zakhe wathi this man uzoba umyeni wami wathi noma kubo bathi ya wondla indoda isebenzi le ndoda izokushiya kodwa yena akabonanga umuntu ozomyuza wabona umyeni wakhe ngivesane ngikhumbule konke lokho kungenze ngimthande kakhulu even before so nawe ndaba ngiyafisa ukuthi ungakhohlwa ukuthi nisukaphi nonkosikazi wakho ungakhohlwa mfowethu noma ngathiwa usuthola intombi ezinjanjani ezinama hips lalela ngeke usebenze forever ngaxoshwa kusasa emsebenzini amantombazane ngukutshele nje ndaba amantombazane afuna imali mawunganamali khohlwa amantombazane afuna imali mfowethu mawunganamali khohlwa kodwa unkosikazi wakho noma ngathi ungalahlekelwa umsebenzi uyabona makathathele xakulela kuthathile ukuthi ngiyafisa ukulungisa umshado wami
loyo muntu wesifazane angahlala nawe noma umsebenzi usungasekho, because uyabona ukuthi lo muntu ikakhulu ingane zakhe nomyeni wakhe. Mfowethu, mvikele unkosikazi wakho kini, mvikele. Yabona imistake eyenziwa abafowethu abaningi, eyenziwa yithi ukuthi ngelinye ilanga uthi mawuyovakasha kini ufike nentombi. Uyokwenza ukuthi unkosikazi wakho bangaphinde bamhloniphe bodadweni, because bayabona ukuthi kusho ukuthi awumthandi kahle. Kodwa wena momvikela kuyoba nzima ukuthi bodadewenu bakhulume kabi ngonkosikazi wakho. Kuyoba nzima ukuthi even uma wakho a-treat kabi unkosikazi wakho, because uzobona ukuthi no, lo muntu userious ngalento ayenzayo. Mfowethu, makuthiwa kusebenza wena ekhaya, unkosikazi wakho ngeke bamthande, ngeke. Noma ungazama kanjani ngeke, yimpo ngeke uze uyiqede leyo, ngeke baze bamthanda. Abazali bethu basile most yabo, bafisa ngathi singondla bona bodwa, sikhohlwa amakhosikazi ethu. Bafisa ngathi ungahlala ungaganwa. Uyazi ukuthi very few yabantu yabazali abafisa ukuthi indodana yakhe iganwe, very few. Why? Because babona ukuthi mawuganwa uzobese uyona kunkosikazi wakho. Liyasho iBhayibheli lithi hamba uyonamathela kunkosikazi wakho. Yes. Abazali bethu abafuni ukumukela leyo nto, kanti naye wazidla imali zababa. Futhi angikhulumi ke mawukhuliswe isingle parent, umama yedwa ufisa ngathi wena ungaphenduka ube ubaba kakhe, lokho angakutholanga kubaba kakhe ngathi wena kungenziwa wuwe, of which ku wrong lokho. It's totally wrong. Ungivalele mina. Ngiyakucela Ndaba, ngicela awumele ikhaya lakho. Mfowethu, kuyakhulwa la ngaphandle. Isimo sokukhula kumele usimukele, ngoba uma ungasimukeli uyohleza ngumfana, uyohleza umncane. Ubudoda mfowethu abukhulelwa, akudingi ukuthi uzube na 60 years ukuze ubonakala ukuthi uyindoda. At your age 35 years usumdala enough to make decisive decisions. Ukwenza nje ama decision uqonde futhi uwamele futhi uthi mina ngithi usukhule enough. So ngiyacela mfowethu ungalinge ngelinye ilanga, akashonga ukuthi yakwenza ngelinye ilanga udayisa unkosikazi wakho kuyifamily yakho. Stand, protect your wife, mvikele. Uzokwenza ukuthi even ingane zakho zithembe le leadership onayo, zikhona ukufollowa kulo pholo ophethe. Kodwa once babona ukhalisa umama, lalela abantwana noma ungaba yiprovider, let's say umkakho beyangasebenzi, kusebenza wena. Abantwana bazojabuliswa ukuthi ubaba uyasondla. Kodwa kakhulu inhliziyo zabo zincike kakhulu kuma wabo. Uyena muntu ababonde naye. So lokho kumele ukwazi ukuthi noma ungaba yiprovider noma ungaba yini, inhliziyo zabo zincike. Mabambona umama khala ulimaza bona. Ngiyakucela mfowethu, asikho isicoco sesifazana, asikho mfowethu, asikho isicoco sesifazana. Uyazi ukuthi ezinye izinto siyashelelela, hamba yokwenza legden ungabanjwa. Hamba yokwenza legden ungabanjwa mfowethu. The more uyenza into ubanjwa, uvulela amagate ukuthi badle umkakho. Uyazi ukuthi noma ungaba nakho konke mfowethu sikuhloniphe, ube sikhundleni esiphezulu emsebenzini, kodwa mabakudlela umkakho uyofana nendoda angaze njani. Kuvikele lokho mfowethu. Umkakho kukhona insizwe ezisamshela namanje ezimncengayo.
Yeah. Wena ungambona ngathi usumtholisa abantwana sekakrebhekile musha kwabanye abantu. Yeah. Ngiyacela Ndaba. Ngiyezwa. Emaphutheni obenawo waxolisela uzehlise nje futhi. Naye umama ngizokhuluma nomama ngombikele ayokhuluma naye. Akukuhle ukuthi bese akubalisela ngelikini akukuhle. Akusiyinto enhle ngeke ngipromote. Yeah. So yinto ekumele naye ayixolisele. Nawe ixolisele le yokuthi unomqondo. Ngicela uyixolisele because isilonda kuyi. Yeah. Ngiyabonga Ndaba, ngiyabonga nje nokungilalela mfowethu, ngiyabonga uNkulunkulu akubusise my brother. Ngiyabonga nami. Ngiyabonga ube nelanga elihle bye. Ngiyabonga baba. Ngifikelwa umuncu, ngifikelwa inyembezi. Ngiyabonga kakhulu. Konke-ke sekulele kuyena. Uthi uzwile kanye akazwanga, konke sekulele kuyena. Ngibonga kakhulu. Angeke ngilokhu ngiyijustifya ngithi nami ngeke ngilokhu ngiyijustifya because ngifuna kube nokuthula. Ngizoxolisa nje. Mara kukho konke bengikusho bengikushiswa inhliziyo ebuhlungu bengifuna afile le pain nami engiyifilayo because angikwazi ukumshaya, angikwazi ukuthi ngimjolele back. Bengifuna nami ayifile le pain engiyifilayo. Le angizwisa ngayo ubuhlungu. But kukho konke since ngiqalile ngifuna usizo. Ngizoxolisa whatever engiyishilo emphathe kabi ngizoxolisa. Ngiyabonga kakhulu baba. Ngifikelwa nje usizi nomunyu. Ngiyathemba ngiyafisa futhi ukuthi uzoshintsha. Ekwenzeni kwakho uzoshintsha. Ngiyabonga kakhulu ngiyabonga baba. Ungadinwa. Siyabadinga abantu abafana nani, especially mina umuntu ofana nawe nomama uNdengezi. Ngiyanidinga kakhulu because anginabo abazali, vele ngikhule nginabazali. Abami abazali engibaziyo nje ngazi ugogo nomkhulu, yibe engibazi ukuthi umama nobaba nabo futhi abasekho emhlabeni sebangishiya. So endleleni kule ndlela engiyihambayo yasemendweni yakuphi anginayo experience yakhona ngiyazi. So ngizocela nje ukuthi lokhu nisicathulisa nomyeni wami ngoba naye njengoba uchazile baba ukuthi abantu abangomama bayefisa ukuthi vele abantwana babangagani, injalo nje vele. So naye uyadinga ukucathuliswa, uyadinga ukubonisa ukuze lento yethu esithi zama ukuyakha isebenze. Angifuni abantwana bami bakhule ngaphandle kwamama nobaba. The way ngibathanda ngakhona abantwana bami, ngifisa ukuthi bakhulele ezandleni zethu sobabili. Bathi noma besihlula besixaka siyazi ukuthi sikhona, bangahlupha abanye abantu while sikhona sisaphila. Angifuni abantwana bami bakhule ngaphandle kwamama nobaba. So ngiyacela baba ukuthi nisicathulise. Asazoba maningi amaphutha, akusikho kokuqala futhi akusikho kokugcina. Asazoba maningi amaphutha asazokwenzeka. Kodwa ngicela ukuthi nje nisicathulise noma Mndengezi, ngicela nje ukuthi nisicathulise nathi siwakhe lo mndeni. Ngoba okubuhlungu kakhulu baba, especially mina nginezitha baba, nginezitha ekhaya kithi la ngizalwa khona. Eyilindile ezakhuluma amagama asathi siyoke sibone ukuthi uyophelelaphi. Siyoke siubone nalomendo ukuthi uzophelelaphi. Mina nginezitha eyilinde ukwehluleka kwami, eyigade nje ukuthi mase ngihluleka bese ziyahleka, ziyajabula sithi ubezophelelaphi. Ubethi wenzani? Ube yini yena ngagana thina singaganile? Angasebenza thina izethu izingane engasebenzi. Intandane le ebesithi nje izodlala abafana nje imithi idlala abafana. Eyini nezintandane. So nje nginezitha ngikadwe kakhulu. Ngadiwe kakhulu. So baba abantu abami lezi zinto abezenza uyangiphoxa uyangilimaza ngoba anginayo nomuntu engizothi cha ngizokhuluma naye
mase kufika ey'ntweni ey'kanje ngoba uzothi uthi uyakhuluma nosisi okanye uthi uyahleba nomzali. Umzali uyizwe seyikhulumile lapha izitha zami lezi ezingangifuna esekhaya egade ukuhleleka kwami zijabule, uyabona? Angifuni ukuhluleka. So ngiyabonga kakhulu baba. Ngiyowenza noma yini, makumele ngixolise ngizoxolisa. It's okay. Angeke ngilobe ngizijustifya because ngifuna lento yami ukuthi isebenze. Angifuni abantwana bami bahlupheke njengoba nami ngikhule ngihlupheka ngingenabazali. Angifuni. Ngifuna ukufa ngizamile, ngifuna ukuhluleka ngizamile. So ngiyabonga kakhulu baba, ngicela nangelinye ilanga ningadinwa. uNkulunkulu akubusise wena noma Mndengezi nomndeni wakho wonke. Ngiyabonga kakhulu. Hayi, angazi ukuthi ngathini. Uqala nje ngicela nje ukubonga umama ukuthi umama wathola umnyeni oqotho, wathola indoda emadodeni, indoda ekwazi ukulungisa igwege iqiniseka ngoba injalo. Ngiyabonga kakhulu mina nobabili. Futhi akukho okudlula lokhu njengoba umtshelile nje ayakho okudlula lokho konke sekusele kuyena ngoba ukhuluma naye man to man, wamkhulisa wamdodisa. I don't know what to say, but nje ngiyabonga kakhulu mndeni wami omusha. Ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga. Ayikho indlela engabonga ngayo.